Ningawufaka umlilo. Asinikeze nje inkunzi ezimbili. Sizoyibeka la kwi-altar. Nobani uzobiza uNkulunkulu wakhe. Noah House of Grace akabizo wakhe. Nowale akabizo wakhe. Kodwa nathi sizobiza uNkulunkulu lo wase-altar okuyena simbonile asiphulukisa enkingeni okuyena ufuna iminyango. Hallelujah. Lithi iBhayibheli kwaze kwaba semini luthi kuvela uNkulunkulu. Asuku Elisha wathi hayi hlambulele bafethu mfuseni kuthiwa benza njengenjwayelo bayidabula kwathi ukuthi wathula kwaqhamuka indoda kaNkulunkulu yathi ayibekelwe inkuni kwase kwathiwa faka namanzi sidlule intweni bazalwane kwathiwa faka namanzi amaningi ngizoqinisa lodlu lesimene ukuthi ake ufake lawa mandla izolo uvala amehlo akho ukuthi uNkulunkulu uhambe nami. He will never leave me nor forsake me. Lithi iBhayibheli wathi abafaka amanzi phezu kwenkuni bawafaka amanzi bathi nabanye abasebenqumile ukuthi iphawu iyaqeda babizwa nabo babakhona. Wasebaqala umprofeti kaNkulunkulu wathi wena uNkulunkulu kaAbraham, wathi wena uNkulunkulu kaIsaka, wathi wena uNkulunkulu kaJakobe. Ngiyazi ungizwa njalo namhlanje. I am honoring you. Lithi iBhayibheli wavele wehla umlilo, the consuming fire wehla endaweni emanzi bazalwane. Uma wazi amandla e-altar lakho noma ngabe kuthiwa kumanzi noma ngabe kusogwadulu kodwa uyawazi amandla e-altar. Uyawazi amandla e-altar. Akusho ukuthi ngoba namhlanje akwenzekanga noma kuhambi kahle kusho ukuthi sekufanele uhlale ekhaya wase-altar noma njalo. Hallelujah. Lithi iBhayibheli wavela the consuming fire wathi nangu mina ngilana. Hayi wabazalwane onarishi i-altar lakho uyombona umdala wethuku. Hloniphi i-altar. Yahlonishwa leli altar. Wazi amandla ayo njengoba lingenziwa ngagazi nazandla zamuntu. Azi amandla loNkulunkulu we-altar. Hallelujah. Abanye siphuma nabey'ntweni ey'ningi kodwa lasilatha i-altar lasilatha athi uMamsulu noma uJeremaya esesemgodini kodwa mkhipheni ngey'ntwenge emahlebhuhlebhu. The power of the altar ilona leli eliqaqa iminyango evalekile. Ilona leli elenza izinto ey'mangalisayo. Ilona leli elisenze sakhwalifaya ukwakha uyindlu engaka noma singenamali kodwa le-altar nayo sikhulumela. Ngoba umlilo bazalwane mawehla awubheke eceleni kodwa uyaphezulu. Kwasho ukuthi noNkulunkulu bobhala bayosala bazi ukuthi kunabantu abazonyusa amasokisi bekhonza i-altar labo beqonda bahamba naye. Wamiyona lento bazalwane esenza ngathi uthi sizayidla ideli. Uyazi ukuthi sekufanele kubalinde uthi sizidle ngithathe yini ngithi thatha sizidle ngo-11. Let us honor our altar. Kunengelosi efika ngo-6 izothi napho mama uNcwabe
abake baphendule emsebenzini nampa uNkulunkulu wethu amamdafethi abaphulukiswe eyifeni uma sizohlala singal-atharishi i-althari siyoze sithi bishophi awusekho umlilo kanti yithi asenze ukuthi ingelosi mayifika isheshe ihambe ngoba abantu abasale-atharishi i-althari. Babiyela uze wayenza ijoke izona ekuseni uthi awuthi ngigqoke kakhulu ngibazwile omama bethi bazofika ngo-9:30 after uNkulunkulu esehloniphe kangaka thina sisakwazi ukum-honorisha i-althari lethu sifudlukelele imizi yethu athi noma niyangibona nami ngiyamangala kodwa i-althari sihlula ngisho uNkulunkulu babhala kunabantu asebekhonza uNkulunkulu. Honor your altar. Uwazi namandla. Hayi mina ngiyaphosta ngalo. Ngithi mina ningibona nje. Akufanele ngabe ngila. Kodwa ngamandla e-altar ngilala ngikhona. Kumusa kaNkulunkulu. Samandla e-altar. Haleluya. Siphakamisa izandla. Singafani nalesi sizwe. Athi uNkulunkulu ungcono lo hlihlayo kunokhohlisayo. Yazi i-althari lakho. Abafethu awunani niyazi nje angithi abanye bafika begula ontanga yakho ogula nabo banezibhedlela every day kodwa wena kuwumusa ukuthi uyaphila. Abafethu abanye bebengaqashiwe kodwa nathi i-althari lethu livula iminyango evalekile. Abanye bazalwane bengahambi kahle emakhaya. Hayi bafethu akasibuyele e-althari siyafuna ukusamu indle ngawo. Haleluya. Shojalo uSamson uthi wemfana ngenzela umusa ngibuyela nje ensikeni indle bengayo angisafuni ngisho into eningi ngifuna i-althari laNkulunkulu ngifuna umbuso kaNkulunkulu. Ithi iBhayibheli umbuso kaNkulunkulu uyafuzulwa uma sizohlala simkhonze ngenjwayelo nezinto zethu uNkulunkulu ngeke ayiphendule. Haleluya. Siphakamise izandla zethu. Funa sibebe umlilo ka-Elijah namhlanje mini ukuthi Nkosi here I am. Abanye Nkosi yami nje safika nabo bantu besifazane nami ikhosi ngilifundela ekhaya kodwa ngathi sesiyamkhohlwa uNkulunkulu osikhiphe ezintweni. Ake sifune nathi i-althari athi uMpostoli Pawuli funana kwaphezulu kuqala la ukuphila kwenu kufihlwe khona noKristu. Ngiyacela Bishop uze ngaphambili uyiqalile lento angazi ukuthi kube kanjani kodwa ngiyafisa uNkulunkulu ayenze ukuthi let's honor our altar. Amen. Baba abantu besifazane abazoyidela bapho baba bazothi mina akukuningi engizokwenza endlini kaJehova ngizophakamisa izandla zikaMose ngenxa ye-althari laNkulunkulu. Baba abantu besifazane onkophe igcwele inyembezi abazothi ngami ngingedwa kunomlilo we-althari ozokwehlala ziphi intombi ezoprofetha sibone imbono ziphi insizwa ezizolondisa laNkulunkulu. Jesus ngiyacela Bishop uze ngaphambili ngifuna sizoba sumlilo we-althari simkhonzele uNkulunkulu ngokujwayela. Nami bazalwane nami I'm also guilty bazalwane